I'm the answer to your every cry, solution for the weary heart. I bring to you good news. I'm wrapped. Oh haleluya haleluya. Igama leNkosi malibonge. Ngicela kunibingelela phindze nginemukele esihlokweni sethu salamhla seRhapsody yamaqiniso. Ngalokutayelekile ke iRhapsody yamaqiniso ngiyophela incwadi yethu yokukholwa yawo onke amalanga lesiyibhalelwa phindze siyiphiwe ngumfundisi lomkhulu umfundisi Chris Oyakhilome DSC DSC DD. Ngethemba nibusisekile njengoba namhla kungumgcibelo 12. Umfundisi usipha umbhalo lomuhle lamhla othi umthandazo loholwa ngumoya. Incwadi yethu yokuvula ke siyithola kubaseKorinte bekuqala sahluko se-14 livesi leli-14 kufundzeka kanje. Ngobe nangikhuleka ngetilimi kukhuleka umoya wami, ingqondo yami ayisidakali. Mayibongwe inkosi. Umfundisi ke uthi kuningi kakhulu lokwenteka evini lakamoya nasithandaza ngetilimi. Ngakho-ke ungakuthatheli phasi kuthandaza ngetilimi. Umfundisi uthi fana naPawula lowasho ngesibindzi ukuthi bekathandaza ngetilimi kakhulu kunawo onke emaKristu asebandleni laseKorinte. Noko ngibonga uNkulunkulu ukuthi mina ngikhuluma ngetilimi kakhulu kunani nonke. Lokho sikucephune encwadini yabaseKorinte bekuqala sahluko se-14 livesi le-18 mayibongwe inkosi. Uyachubeka ke umfundisi uthi nasithandaza kumoya imvamisa sisuke siholeleka ukuthi sikhulume netimo letitsite bantfu noma leto timo lokungenteka kube asikadinaki. Moya ucondzisa imithandazo yethu ayende ihambelane nentsandvo nenjongo yaNkulunkulu. Kwengeta kuloko, kuthandaza ngetilimi kusinika emandla ekushicilela intsandvo yaBabe emhlabeni. Ligama leNkosi malibongwe. Nguloko ke lakufunako. Inkosi Jesu yathandaza kuMatewu sahluko 6 livesi le-10 ukuthi umbuso wakho awude, intsandvo yakho ayindiwe emhlabeni njengoba yendiwa ezulwini. Mfundisi ke uyachubeka uyakuchaza lokuthi sisanxusa kumoya siyawanaka emandla kaNkulunkulu sivumele intsandvo yakho ukuthi igcwaliswe etimpilweni tethu nasetimpilweni talabanye. Mayibongwe inkosi. Ngetulu kwaloko ngekuthandaza ngetilimi sikhweshisa sitha siphenze sisanganise tinhlelo taso. Ngelinye ilanga sasisemhlanganweni lowacala ngalesihlanu thite ebusuku waze wayophela ngekusa kwangemgcibelo. Sisayophetha lo mhlangano ngathatha umbono ngitowuthandaza umthandazo wekuvala. Kodwa kwenteka lokungakavami. Angikhonanga ukuyekela ukukhuluma ngetilimi. Noma bengifisa kuyekela, moya longcwele wangihola ukuthi ngichubeke. Ngachubeka ngathandaza ngetilimi ngemandla kanjalo nebazalwane nababona kuhamba kwamoya bangena nabo. Sathandaza kanye kanye ngaze ngemukela luphawu lwekunqoba emoyeni wami. Ngenjabulo nelihleko kumoya ngamemetela ebandleni elangeni linye noma emabili lalandzelako utawucaca lebe sikuthandazela ngetilimi. Mayibongwe inkosi. Vele ke emalangeni lamabili lalandzelako kwembuleka indvodza letsite beyihlele kushaya sinye setiteshi tetfu tamabonakudze ngebhomu lebesisesitezi kulelinye libhilidi. Asasondzela kuleli bhilidi ibhomu yachuma etandleni takhe asangakakhoni kuchuba lebekakuhlelile. Lokuchuma kwamvisita tandla takhe. Waphuthunyiswa esibhedlela lapho avuma khona ukuthi inhloso yakhe bekukubhomba lesiteshi. Mayibongwe inkosi. Lo mmangaliso wabe sewuyenteka wawungumphumela walokuthandaza kwethu ngetilimi. Moya waNkulunkulu wahamba ngemithandazo yethu wehlulekisa kuhlela kwesitha. Kungulesinye setizatfu sekuthi uthandaze ngetilimi ngemandla nangentfokoto njalo. Kusita kuvikela ingoti ngetulu kwaletinye tinzuzo letinengi. Mayibongwe inkosi. Ngidawucela ukuthi sisho umthandazo, ndawusho lamagama emva kwami ngalokutayelekile. Sithi Babe lothandzekako, ngiyakubonga ngesibusiso nelitfuba lekuthandaza ngetilimi kanye nekuhlanganyela nawe ngamoya. Ngiphiwa emandla livi lakho namoya kuthi ngime esikhaleni ngishicilele inthando yakho ngiphindze ngiphumelelise luhlelo lakho emhlabeni. Ngithandaza ngesibindzi nekukholwa ngikwati ukuthi imithandazo yami iyenta umehluko lomkhulu. Egameni likaJesu. Amen. Mawuqhubeka nesifundo-ke lamhla ufundza incwadi yabaseRoma sahluko sesiphohlongo cale evesini le-26 ugcine evesini le-27 ufunde ngelihumusho le-New King James Version ufunde incwadi yaJuda sahluko sekucala livesi le-20 kanye nencwadi yabaseFesu sahluko sesithupha livesi lelishumi nesiphohlongo. Ligama lenkosi malibongwe. Ngicela kuthatha lethuba ngibonge phindze ngimfisele ilanga lelihle lamuhla. Ligama lenkosi malibongwe.